Sithobe uNkulunkulu akulonde kama kupastor weningi. Siyacela ukuthi zokubalekile kufanele ukuthi inamba isenze kuphela only if ungumlandeli le channel. Ungayena le namba ungayisebenzisa, ngiyayithoba, ngiyacela kuloko, ngiyaqinisekisa ukuthi ngiyacela ungayisebenzisa le namba ngoba abantu abaningi bengineza inkinga ukuthi ngiyakhonza noma ngumfundisi kusho ukuthi ufuna ufone ulindele ukuthi wena approach yakhe ibe yimbi, then mina eyami approach futhi ibe yinhle kuwe. Yabo, uma uzofona ungeyise sizophambana. Yabo, so ingakho ngicela ukuthi kuba abantu abalindele i-channel kuba lena ukuthi uma befona bebingelele beyithule bekhulume into abafuna ukuyisho. Yabo, so sibheka la Nicola Jabule. Nicola Jabule uthi ukuphupha usemkhumbeni phakathi kwezivunguvungu solwandle noma ulwandle olucasukile akabingeleli akaceli. Nganza kwethu kuwumkhuba omubi ukungabingeleli, kuwumkhuba omubi ukungaceli. Ngingabani ungabuzi kimi, ungabuzi kule channel uma ungeke ukwazi ukubingelela. Awuphoqeleli ukuthi ubuke le channel, futhi awuphoqeleli ukuthi ube umlandeli le channel, futhi awuphoqeleli ukuthi ubuze kule channel noma ubuze kimi. Uma uhluleka nje ukubingelela nokucela umuntu usendaweni wrong, la kuyabingelela kuyacelwa. Yabo, so uma uphuphulwa nje lithukuthele lucasukile, if you dream of the ocean or the sea having violent waves, it's a negative dream. Asenze kanje. Number 1, ngokujwayelekile uma uphuphulwandle kuwuphawu olubi uma luthukuthele ngoba lokhu kukhomba izithiyo ezinzima ezizama ukuphazamisa ukuthula nozinzo kanye nenqubekela phambili. Okusho lingafika ngoba kunezilingo kunezithiyo enzima njengamanje eziphazamisa lokuthula nozinzo nenqubekela phambili, noma ke ziseza zizofike ziphazamise lokuthula la kuwe empilweni noma lozinzo la kuwe empilweni noma ke lenqubekela phambili. Ngokuka Luka 8:23 kuthe besahamba ngomkhumbi walala ubuthongo kwehlela ke isivunguvungu somoya elwandle bagcwala amanzi baba sengozini. 2, ngokwenkolo uma uphuphulwandle kuwuphawu lobu luthukuthele. Lokhu kungasho ukuthi ungase wehlelwe yizihibe, yizilingo nezivivinyo ezinkulu ngenxa yentukuthelo kaNkulunkulu, ngoba wehluleka ukwenza intando yakhe noma ukwehluleka ukwenza inkambo kaNkulunkulu. uJona 1:3 kepha uJona wasuka ebusweni bukaJehova ukuba abalekele eTarashishi, wehlele eJopha wafumana umkhumbi obuya eTarashishi, wakhokha imali yawo wakhwela kuwo ukuba ahambe nawo aye eTarashishi asuke ebusweni bukaJehova. Kodwa uJehova waphonsa umoya omkhulu elwandle, kwaba isiphepho esikhulu elwandle, kwacatshanga ukuthi umkhumbi uyakwaphulwa. 3, ngokwesintu uma uphuphulwandle uphawu olubi uma luthukuthele, lusho ukuthi kumele ulungise isikweleti esithinta umsamo noma uyekele imikhuba ecunule izidalwa zakho, noma ke wena uqala ukulandela ubizo okungenzeka uyaliziba noma uyalubalekela, ungaze ubhekane nolaka lwezidalwa zakho. Ukuthi ngokwesintu ulwandle kakhulu luyisizinda semimoya, so uma luthukuthele kukhomba ukuthi le mimoya maybe kwembethe wena engaba iyidalwa yamadlozi isiza kuwe ngolaka manje ngenxa yokuthi mhlawumbe kukhona ongakwenzi kahle wena,
ungenze kunobizo awuyaliziba ulilandeli noma uyalilandela ukuthi awenzi kahle uhudula inyawo kuloko sikwenza noma kukhona ukwenzile uphambana nomsamo njalo njalo. Yabo asivaleke kodwa ke kwabanye kungakhomba ingxabano nezinkulumo nenxushunxuku umuntu asuke ezoba nazo emkhakheni wakhe. Siyabonga kakhulu besibheka la ulwandle uma lu nesifungufungu, ulwandle amagagasi enolaka, ulwandle luthukuthele. Siweni phansi lamadolo, kuleka kuyo Jesu.